Sithi kunina benkashana kamenze yaphuza umlaza angameva yabhola umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaya kangemanzi ngisaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka enhlane ezansi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya nakumhlaba wonke jikelele. La kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama lami ngumlekeleli wakambanja Impunga Yesintu, umshana wasemapholobeni ofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha ngishabo sibalo labashisa uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Ngiyakwemukela ke ukuthi usanda kungena nawe kule channel yethu. Siyabonga kakhulu futhi ngokuthi nawe ube yingxenye yale channel yethu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu. Tshela nomngane wakho phela naye asubscribe la kwi channel yethu khona ezokwazi na ukuthi afunde kabanzi ngezinto ezithinta isintu nomlando kanjalo nezinto nje ezithinta impilo yethu thina njenganabantu abampisholo. Namuhla ke bafowethu ngiyafisa ukuthi ngithathe isihloko esibalekile kakhulu nesizobasiza abantu abaningi. Ukubasiza abantu abaningi kuhlukene kakhulu izinto masikhuluma ngazo. Kukhona umuntu esithi masikhuluma indlela sizakala ngawo, sizakala ngokuthi athola ulwazi oluzoba umphako kuyena nolwazi azoligcina hlalelazo ukuthi ngesikhaza sendulo kwakade kwenzeka kanjani. Bese kube khona umuntu osizakala ngokuthi ulwazi esimnika lona bese alithathe alisebenzise. Ekulisebenziseni kwakhe bese kube khona umehluko owenzakalayo empilweni yakhe. Ngabagqugquzela ke abantu ukuthi entweni eziningi esizishoyo empeleni zonke nje sizikhulumayo la kule channel ukuthi abantu bazenze lezo zinto ngoba zisiminya sethu thina njenganabantu abampisholo. Angeke sakhuluma into eyize phambi kwabantu kwisizwe sonke sikaMthaniya nakumhlaba wonke. Uma ningazilandela nizenze izinkulumo esizikhulumayo uyokwazi na ukuthi usizakale ngokuthi ubone ushintsho phezulu kwempilo yakho. Namuhla ke bafethu ngifisa ukukhuluma ngesihloko esibucayi kakhulu. Uzokhumbula ukuthi ngeledlula isonto ngiyimpunga yesintu sikhulume ngokuzithokozisa ngocansi. Sakuveza ukuthi ukuzithokozisa ngocansi akuyona into yabantu abangaganene kodwa yinto yabantu abaganene okanye yinto yabantu abashadile. Namuhla ke bafethu ngiyafisa ukuthi ke sikhulumeke manje ukuthi ke ngesikhathi zasendulo. Ngesikhathi zasendulo yini ayenziwa ke ukuze abantu bangazithokozisi ngocansi isikhathi singakashaya. Isihloko sami namuhla bafowethu sithi ngesikhathi zasendulo kwakugwenywa okanye kwakuvikelwa intsha ekutheneni ivukelwe imizwa, lokho abathi ukuvukelwa okanye ukuqhanyelwa. Ngesikhathi zasendulo incitha buchopho bafowethu zazigwema lokho entsheni ukuthi kwenzeke ukuthi igazi lentsha lilangazelele umuntu wesifazane uma wesilisa, uma wesifazane ulangazelele umuntu wesilisa. Kwakwenziwa kanjani lo ngesikhathi zasendulo? Ngesikhathi zasendulo bafowethu ngesizathu sokuthi incitha buchopho zasendulo zaziqonda futhi ziwuhlonipha umthetho kaMkhulu womkhulu okuthi ababili owesifazane nowesilisa kumele bahlangane uma sebecacile. Kumele bahlangane uma owesilisa esekhishi, uma owesilisa esemqhoyisile owesifazane esekhishelwe yena. Kwakwenziwa kanjani ukuthi kowesifazane nowesilisa igazi labo lingagijimi? Okokuqala nje babekade bephehla bobabili umfana nentombazane. Bakhishwe igazi elimpisholo emzimbeni wabo. Le gazi elimpisholo ilona elalibenza ukuthi balangazelele ngesizathu sokuthi mali ikhona le gazi emzimbeni leli elimpisholo umfana uzizwe langazelela kwenzeke lento ukuthi ukuqhanyelwa lena esikhuluma ngayo namuhla okanye ukuvukelwa. Akufanele ukuthi lamagama sesaba ukuthi siwabalule ngesizathu sokuthi umuntu obukile lo mfanekiso oqoshiwe akufanele ukuthi asale kodwa kufanele ukuthi aqonde ukuthi sikhuluma ngani ukuze yonke into esikhulumayo ibe nomqondo osobala. Ngenkathi kumfana esephehlwa ekhishwa legazi elimpisholo emzimbeni wakhe kwakade kugwenywa kona lokho ukuthi angavukelwa okanye angaqhanyelwa isikhathi singakafiki. Yisiphi isikhathi ekufanele ukuthi aqhanyelwe ngaso? Omunye uzobuza kanjalo. Ngenkathi kumfana manje neseqala ethi baba okanye uyise wakhe semthathela umfazi, ilapho ke lezo yekwa khona ukuthi aphehlwe.
nakuba indlela ababephehlwa ngayo yayingefani ngoba kulona wesilisa babethi mabemphehla yena kodwa babuyele nganeno ngesizathu sokuthi babengafuni ukuthi agcine umfana ngempela imizwa yakhe ukuthi mhlawumbe igcine ilimala ingasasebenzi. Ngoba phela kusuke kufanele ukuthi uma uyinsizwa kubalekile ukuthi imizwa yakho yebo ibe khona kodwa isikhathi mase sesifanele ngokwasendulo. Babengayekelelwa abantu kanjalo nentombazana nayo yayiphehlwa ikhishwe igazi elimpisholo elizoyenza ukuthi ingalangazeleli abafana noma umfana eyithinta kodwa kungenzeki lutho kuyona. Okokuqala lokho okuthi ngezikhathi zasendulo indlela kwakugwenywa ngayo ukuvukelwa kwentsha noma ukuqhanyelwa kwentsha kwawukuthi baphehlwe igazi elimpisholo emzimbeni wabo likhishwe. Okwesibili nako ngezikhathi zasendulo ukudla okwakade kudliwa kwakade kubhekwa kakhulu. Owesifazane nje osuke semncane nosethombile wayekade engavumelekile ukuthi adle inyama yenkukhu. Izathu kwakuyilezi ngokwencitha buchopho zasendulo ngesizathu sokuthi izinto abantu basendulo kwakukhona abantu ekuthiwa yinqapheli ababekade beqaphela ukwenzeka kwezinto nokuguquka kwezinto njalo njalo. Babethi mabebona iqhude liya kwisikokukazi lithi malifika nje lithi lisibambe isikokukazi bese isikokukazi siphakamisa isisila bese bebona abantu abadala ukuthi ingane sencane sanda kuthomba akufanele ukuthi idle inyama yenkukhu ngoba lokho kuzoyenza ukuthi ibe lula. Inyama yenkukhu entombazaneni mayifika emzimbeni umzimba wayo igazi liyagijima ngoba manje lisuke selinanokufuza lesasikukukazi esithi masibanjwa yiqhude bese siphakamisa isisila. Omunye ke mhlamba akazwizwa kahle lenkulumo ngoba vele thina sabantu siyathanda ukuthi masenza izinto bese kube khona esizozithethelela ngako ukuthi konke lokho esikwenzayo kuyikona futhi kufanele kulungile sikwenze kanti akunjalo. Okunye futhi ngezikhathi zasendulo intombazane esencane yayingavumelekile ukuthi imaye ufishi. Kwakwenziwe lani lokho? Njengabe ngishilo ukuthi incitha buchopho zasendulo nenqapheli zazithi maziqaphela ukuthi uma umuntu ehambile yakodoba uma efika inhlanzi seyibambile wayikhipha emanzini athi uyayibamba bese iyabhinyilika ingabambeki. Babekholelwa abantu basendulo ukuthi inhlanzi nayo izomenza lo mntwana angasalawuleki phakathi komuzi bathi abazali bayambamba kodwa abhinyilike. Ingako ubona esikhathini sanamuhla ingane zamantombazana abazali bayazama ukuziluleka ingoba zidla zonke lezi zinto, zidla inkukhu zidla ofishi bese emva kwaloko igazi lazo liyashisa bese igazi lazo liyagijima uthola ukuthi futhi manje abaphehlwanga igazi. Ingako ke incitha buchopho zazithi nofishi akufanele ngoba babethi mabebuka indlela ufishi ekwenzeka ngayo umuthi uyawubamba bese uvela ubhinyilike. Babona ukuthi nengane mayingadla lento angeke yakwazi ukulawuleka. Yini enye futhi yayikade ingavumelekile ukuthi abantwana bayidle? Inyama yengulube. Ingulube bafowethu nayo futhi ayingavumelekile ukuthi umntwana wentombazana osethombile ayidle lenyama le yengulube. Ngesizathu sokuthi ngesizathu sokuthi ingulube incitha buchopho zasendulo zazithi mazibuka ingulube mayivalelwe yayikade ifohla uma ukuthi ingulube eyinsikazi yayikade ifuna ukufohla inqamula igoqo uma ingalinqamulanga igoqo izovula umgodi ngaphansi kwegoqo layo ilwela ukuthi iphume ihambe iyobheka ingulube eyiduna noma ingulube eyinkunzi singasho njalo. Uzongitshela kumuntu mhlambe owazi ingulube ukuthi uma ingulube iyinsikazi kuthiwa yini okanye uma ingulube iyinkunzi kuthiwa yini. Kodwa ngiyathemba ukuthi umuntu uyacaciseleka. Yilesi sizathu sasenza ukuthi ingulube nayo kuthiwe ayidliwa ngoba ingulube eyinsikazi babethi mabeyibuka inqamula igoqo sifuna ukuthi ihambe iye kwingulube eyinkunzi ukuze ifike igibele. Yayikade ivula ngisho umgodi ngaphansi bese iphuma ihambe. Kule nkathi yanamuhla ingane aziphehlwa, ingane zidla inkukhu, zidla amaqanda, zidla ofishi.
zidla yonke into le ingane ekufanele ukuthi angabe azidli zona njenganezingane. Yingakho esikhathini sanamuhla ubona ukuthi ingane zihamba ziye emadodeni ziziyele zona amadoda azingawabizanga. Ingoba vele zidla ingulube bafowethu. Incithabuchopho zasendulo zazikade zenzela kona lokho okuwukuthi ingane zingadlwebeleki njenganayo ingulube, zingazifuzi lezilwane. Yingakho kwakuthiwa akufanele zidle. Iyona ndlela ke leyo ngesikhathi zasendulo ekade isetshenziswa ukuthi ingane imizwa yazo ingabi phezulu, igazi lazo lingashisi. Ngamafuphi iyona ndlela leyo ekade isetshenziswa ngesikhathi zasendulo ukuthi ingane zisencane zingavukelwa okanye zingaqhenyelwa. Lokho kwakwenzela ukuthi zingenzi amacala emzini abantu, zigcine sezithela imizi yabantu ngamahlazo, kanjalo nemizi ezikhulele kuyona. Ngoba uzokhumbula phela ukuthi uma uyinsizwa uzokona emzini womuntu, lelo cala akulona lakho kodwa lelo cala libhala phezulu kwayihlo nasethongweni lakho. Ngenkathi wena uyinsizwa wonile bokantombazana, bona bathi yonile inja. Wena wonile kodwa ngesimo sokuthi awuzali wena, uzalwa womunye othile. Lelo gama lenja abasuke sebekubiza ngalo lihamba lize lombatha uyihlo okuzalayo, lembatha umama okuzalayo, liphinde lize lokwembatha ngisho ithongo lakini. Hayi bafowethu, angingageqa amagula ngoba ngemuki. Bengithi ngikukhumbuze nje ngikukhombisa ukuthi ngesikhathi zasendulo izinto eziningi ezenza ukuthi abantu abasha bagcine sebelala kungafanele, bagcine sebelala isikhathi singakafiki. Ngesikhathi zasendulo hayi ukuthi babetshelwa nje ngomlomo ukuthi wena uyoze umbathe nowesifazane okanye uyoze umbathe nowesilisa uma usushadile okanye uma usuganiwe okanye uma usuganile. Kodwa kukhona izinto ezazenziwa kuyona ingane emzimbeni wayo. Ikhishwe igazi elimnyama, iphehlwe bese igwenywe ekutheni ukudla okuthile ingakudli, ngoba mayidla lokho kudla igazi lawo lizoshisa bese ilangazelela umfana iphinde futhi ilangazelele intombazana. Asibonge kakhulu ke ngokuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi awuka-subscribe kule channel yethu, uphinde futhi usubscribe ukwazi ukuthi uzibeke ethubeni lokuthi yonke imifanekiso eqoshiwe ukwazi ukuthi uyithole. Impunga Yesintu TV sifundisana izinto zesintu, sikhumbuzane indlela yasendulo, sikhumbuzane ukuthi incithabuchopho zasendulo zazikade zenza kanjani, ngoba isintu bafowethu yiso kuphela esiwumgogodla wempilo zethu thina abantu abampisho labaphila phansi komthunzi welanga. Impunga Shimane,